Ukuthula makwande usamkelisiwe lo indodakazi yaseSiyoni, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngisaqhubeka nje nohambo lwami uNkulunkulu angibizele kulo. Ngithanda nje ukuchaza nokwanaba kabanzi ukuze wonke umuntu understand ukuthi kwenzakalani. Ngimema wonke umuntu olalele avule amadlebe akhe ngalesi sikhathi. Engizokusho kubaluleke kakhulu ngendlela esimanga. Ngibiziwe ngokohlelo lasezulwini ukuba ngizoshumayela indaba ezinhle zokubuya kaJesu Kristu nezindaba zemvuselelo enkulu. Ngibiziwe njengomntwana wasezulwini, kwahlelwa kwasekuqaleni ngingakabi bikho. uNkulunkulu ungikhombisile ngendlela eziningi engibonisa ukuthi cha, lo muntu engikhuluma ngaye uwena. Ungivezele ngakwahlala kobala konke kwakhanya obala. Nendlela okwenzeka ngayo izinto ibikhomba vele ukuthi kukhona la kubhekwe khona. Ukuphuma kwami emsebenzini azange ngiphume ngendlela le engacabanga ukuthi ngiyophuma ngayo njengabo bonke abantu, kodwa-ke uNkulunkulu uyakhombisa ukuthi cha, bese kusiphelile isikhathi sakho nokuthi ube uthisha. Sekumele uyofundisa ngenye indlela manje, uyofundisa abantu abami izwi likaNkulunkulu, uyabafundisa ukuthi bangesabe. Wehle uyobatakula lapho bebhajwe khona. USathane ungenile kakhulu ngalesi sikhathi. uNkulunkulu ungithumile-ke ukuba ngizoshumayela indaba ezinhle zemvuselelo yokugcina lapho uJesu Kristu esezobuya. Lento engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje ayiqali kumina. uNkulunkulu ungikhombisile ukuthi kusuka kude kwasekuqaleni. Ngizokhuluma nje ngegama lilodwa elithi samkelisiwe. uNkulunkulu uyangikhombisa ukuthi leli gama kahle kahle lalivele liqanjwe emazulwini, ngoba ungikhombisa ngilibona libhalwa esibhakabhakeni kuthiwa samkelisiwe. Kodwa ngaqala ngibona ngigqoke ingubo zegolide. Kungathi abantu kade bedla nje, kukuhle. Kukuhle. Basethi omunye usisi kimi, bathi abantu bayabonga kulo mcimbi obuwuphethe, bathi badle bonke. Ngalo mzuzu ngigqoke ingubo zegolide bese vele liyalotshwa igama esibhakabhakeni kakhulu, kubhalwe ukuthi samkelisiwe, nalo futhi libhalwe ngogold. Mase ngibuya-ke sengifunda encwadini, ngoba okuningi bese fanele ngikufune ngikubone ukuthi kuyikho kukhona yini eBhayibhelini ngoNkulunkulu engikhombisa. Nangempela-ke ngihambile ngawufunda eBhayibhelini lami, ngathola ukuthi kukhona laphaya kumaHubo 45:1 sikhuluma ngomlobokazi wenkosi la. Lalithi khona inhliziyo yami iyachichima ngendaba enhle. Ngikhuluma igama engiliqambe ngenkosi. Ulwimi lwami lulusiba loloba ngokushesha. Ngathi mase ngilibona libhaliwe ngempela esibhakabhakeni ngabona ukuthi ya, uNkulunkulu ungibizile. Nakho ebhala igama lami esibhakabhakeni. Ngiphinde ngibone ngifake ingubo yegolide bese ethi laphaya kuverse 9, amaHubo 45:9, athi amadodakazi amakhosi aphakathi kwabesifazane bakho abadumile, inkosikazi imi ngakwesokunene sakho, ihlobe igolide lase-Ofiri. Nali leli golide elikhonjiswa la eBhayibhelini, engikhonjiswe lona kuyingubo engiyigqokile. Ngase ngibona ukuthi hayi, yebo, akukho ukuphika. Bese ephinda athi kuverse 13 futhi, indodakazi yenkosi ilapho phakathi, ingubo yayo yelukwe ngegolide. Sekuhlazukekile vele uNkulunkulu sengikhombisile okuningi ukuthi kwasekuzaleni kwakho ufike kanjani. Igama leli liqanjwe emazulwini ngoba baningi abantu abazomungaliswa insindiso, baningi abantu abazomungeliswa ukuphila ngenxa kasamkelisiwe obiziwe ngokwecebo lasezulwini. Bese ngibuyela laphaya egameni elithi likamama. Isivumelwano kahle kahle azange sibe bikho nami. Isivumelwano sibe kumama. Nokho bengingazi-ke all along. Sithe mase sasixoxa sesibona ukwenzeka kwezinto noNkulunkulu esayiveza kithi sonke, ngoba uNkulunkulu azange ayiveze kumina kuphela, ubevela nje ngembono, avele kumalume, avele kumama ukukhomba ukuthi umunwe wami ngikhombile la. Igama likamama lithi uNozizwe. Sengiyaqala-ke manje ngiyaba ukuthi hawu,
Leli gama elithi uNozizwe lithi umama wezizwe. Kukhona komunye othe mayechaza indaba wathi u-Abrahama, igama elithi Abrahama lithi ubaba wezizwe. Umama-ke ubona umbono ehamba nomuntu angamboni owumoya. Lo muntu uyomenza umhlatshelo. Uthi bafike bayakha bakha amatshe bese kulala yena phezulu. Kodwa futhi cha kamenzanga lutho. Bese ngithi mina kuwumfuziselo ka-Isaka lokho. Kanti uNkulunkulu wayenza isivumelwano noma ukuthi ngizakwenza umama wezizwe eziningi. Kwagama vele kwasekuqaleni kusho ukuthi lalivele liqanjwe nguye uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi ukungena kumuntu amenzise into afuna ukuthi ayenze. Owayemqambile wayengazi ukuthi uqondeni, wayempha nje igama lokuthi uyoba umama wezizwe eziningi, kanti uNkulunkulu wayempha uqobo lwakhe. Ngiyedlula-ke lapha egameni ukuthi isivumelwano senzeke kanjani. uNkulunkulu belokhu eziveza-ke kumina usuku nosuku ngingazi, kodwa kwagcina kuhlalukile kodwa ukuthi hayi no, akusekho ukushona lena. uNkulunkulu ukubizile, samukelisiwe njengegama lakho. Kumele wemukelise abantu okuhle kodwa. Ngiphumile-ke emsebenzini nginga-understand, kodwa-ke uNkulunkulu ube nami ezikhombisa eqinisa ukukholwa kwami ngezehlakalo eziphathekayo, ngoba uNkulunkulu usebenze nami ngezehlakalo eziphathekayo. Befika ngibonisa into ingakenzeki, kodwa futhi ngizoyibona masiyenzeka okwamampela, futhi kube nofakazi abafakaza ngalento esuke ngiyishilo. Kukhona-ke lapho uNkulunkulu akhulume khona, bazothi abanye waze wasithatha wasifaka eBhayibhelini kangaka. Sengichaza ukuthi uNkulunkulu ungikhanyisele kakhulu. Ngifisa ukukhotha lapha encwadini yabaseRoma ukuthi uNkulunkulu wayevele ehlelile ukuthi kuyokwenzakalani ekugcineni. Bese ethi-ke lapha uPawuli lona owayekade uSawuli naye ezingela amakhono, uNkulunkulu wayese emkhetha ebheke eDamaseko washaya umbane. uJesu Kristu wayesembuza ukuthi Phawuli ungizingelelani na? Nangempela wasemphendula waba umpostoli wabezizwe. Njengoba thina ivangeli lifikile kithi, lifike ngaye uPawuli. Useyabhala-ke uPawuli-ke lapha encwadini yabaseRoma ukhuluma ngensali yakwa-Israyeli ukuthi u-Israyeli umlahlile uNkulunkulu wakhonza obhali, kodwa-ke uNkulunkulu uthe angimlahlanga u-Israyeli. Kukho lapho noJesu Kristu awathi anizange ningilalele, kunini ngifukamela abantwana benu njengesikhukhukazi sifumela amaqanda aso na? Anise ukungibona kuze kuthiwe ubusisiwe ozayo egameni leNkosi. Wayesho ngalesi sikhathi uJesu Kristu ukuthi nongibona sengibuya, senithi ubusisiwe ozayo egameni leNkosi. So uPawuli uyakufakaza-ke lokho kwakushiwo uJesu Kristu ukuthi ngokuphendula kwabantu bezizwe no-Israyeli uyophenduka. uJesu Kristu uyobuyela ku-Israyeli ngoba sekufanele eshunyayezwe abantu bezizwe u-Israyeli, ngoba umlahlile uNkulunkulu kodwa usenzile isithembiso sakhe no-Israyeli. Uthe cha, ngeke silahle isizwe sami, siye sami ngasikhetha, ngeke azasilahle. Washiya-ke insali okuyothi ngaleso sikhathi malifika ivangeli besiphinda futhi kuqale kusukume wonke umuntu kanye kanye umhlaba wonke kanye no-Israyeli phakathi lapho. Ngizofunda-ke amavesi laphayana kwabaseRoma 11 kuvesi 5 bese ethi-ke kanjalo kukhona nangalesikhathi samanje insali ngokukhetha komusa, ngokukholwa kwabezizwe abaka-Israyeli bayakubuyiswa. Lisho njalo izwi leNkosi. Ushiyile insali uNkulunkulu, akashongo ukuthi bawulahlwa bonke. Bese lithi lapha kuvesi 25, ngokuba angithandi bazalwane ningayazi le mfihlakalo, funa nizishaye abahlakaniphileyo ukuthi ingxenye ka-Israyeli yehlelwe ngubulukhuni kuze kungene abezizwe ngokupheleleyo. Uyayisho uPawuli ukuthi imfihlakalo kaNkulunkulu le ukuthi ekugcineni u-Israyeli ngiyomphendula ngabezizwe. Ngokungena kwabezizwe u-Israyeli uyosindiswa futhi abuyele kuNkulunkulu. Bese lapha kuvesi 26, kanjalo u-Israyeli wonke wosindiswa njengalokhu kulotshiwe ukuthi kuyakuvela eSiyoni umhlangulisi asuse ukungalobi kukaJakobe. Uyovela eSiyoni.
Lowo ke oyovela eSiyoni nguye lona imbonayo othunywe uNkulunkulu ukuba abuyisele izizwe endlini kaNkulunkulu, embusweni kaNkulunkulu. Ivangeli kumele ngishumayele kuthiwa ngilaleleni nina ziqhingi nabakude kudinga balalele umhlaba wonke ukuze kubuyele umbuso kaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu balahlekile ngalesi sikhathi, bangenile ema-schemes kaSathane. USathane ubadobile, wafaka ama-norms and standards nama-values ukuthi uma usungenela awuna-chance yokuphuma. Bangena abanye bengazi ezintweni ezithile, bazi ukuthi bona basawukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi yehla-ke, uSathane ubabambile basebumnyameni, yehla uyobasindisa abantwana bami. Babuye babizwe ngokuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu abangcwele. Ngiyaqhubeka-ke ngoverse 7 bese thi-ke yilesi isivumelwano sami nabo lapho ngisusa izono zabo. Ziyawusuka izono zabo. Uthi uNkulunkulu isandla sakhe asifinyeziwe ukuba sisindise, nendlebe yakhe alikhuni ukuthi izwe futhi. Uyobuya futhi abasindise abantwana bakhe babuyele kuyena. Akalahlani uNkulunkulu. Wayevele esikhethile isizwe sakhe ukuthi siyisizwe sakhe kwasemandulo. uNkulunkulu useyakhombisa-ke kumina-ke la eveza izibonakaliso zokukhombisa ukuthi konke lokho engikhuluma ngakho kuyiqiniso, akusikona ukuthi mhlawumbe ngikususa nje emoyeni. Ingakho ngithanda ukufunda evesini uNkulunkulu ngivezela izinto eziseBhayibhelini, akangisukeli nje angilethele izinto engingazazi nami engingeze ukuzithola ndawo. Nanokuthi wonke umuntu kudinga ahlolisise kwengizokusho ukuze akwazi ukubona ukuthi ngiqinisile yini kukho konke. Ngiyanxusa nje wonke umuntu, especially kubaphathi benkolo, abaphethe izwi likaNkulunkulu, ukuthi ngicela babuyele ezwini likaNkulunkulu, bahlale phansi bakuphenyisisa nalokho engikushoyo. Uma kunemibuzo siyoyibuza siyiphendule futhi ngokweBhayibheli. Ngizoqhubeka-ke nochungechunge la uNkulunkulu engikhombisa khona ukuthi cha, ngiyawena nansi inhloso yakho ngempela. Sengikhulumile ukuthi ngiyindodakazi yaseSiyoni nofakazi engithatha eBhayibhelini. Lana-ke ngizokhuluma ngokuthi ngelinye ilanga ngabona abantu bebaningi ekhaya, ngangingazi-ke kodwa. Mhla ka-21 Disemba 2023 kungazuthi ngisesikoleni, umbono lo engikhuluma ngawo ngisesikoleni leso sokuqala engangifundisa kusona. Abantu bagcwele emaklasini, kwendlala utshani, kulaliwe nje for i-weekend, kunomkhosi okhona. Ngangingazi imvuselelo. Ngiphume-ke masiphelile inkonzo ngithatha u2 litha wamanzi, ngikha amanzi empompini ngize nawo ekhaya. Mangifika ekhaya nakhona ngifica akugcwele kanje. Kugcwele ngale ndlela ukuthi ngaphandle asikho ispace, khona abaphethe ama-caravan, kukhona abaphethe amathende, nje kugcwele ngale ndlela. Nangaphakathi endlini kukhona abahlezi, nje kuyaphithiza. Ngimangala ukuthi hayibo, kwenzakalani? Ngalisathi bengaka-understand ngempela-ke kwenza ukuthi hayibo, abantu abangaka, ikhona lonke uhlobo lomuntu. Zonke izizwe zazikhona lapho. Bayapheka, abanye baphethe iy'tofu, kuyadayiswa abadayisayo ngoba phela kuyadliwa nje, kumnandi. Ngangazi, kwangimangaza. Hhayi, yaqhubeka indaba kaNkulunkulu engikhombisa nje uNkulunkulu ukuthi cha, nginawe njalo. Kuthi ngelinye ilanga ngibone futhi ngise-computer room esikoleni lesi engisuke kuso ekugcineni. Kuvele kuqala icule lithi Papa Mani bazalwane bakaKristu. Silicule leli culo kamnandi, sigide kube mnandi, kube nemvunge nje emnandi. Ngiphaphama ngithi uNkulunkulu sizonqoba ngoJesu Kristu. Angitshela abantu bakho ukuthi abaphaphame, bavuke. Sekusile, kusebusuku yebo, kodwa njengamanje kuyasa. Kumele wonke umuntu avuke alungisele ukuthi uyeza umyeni. Wonke amafutha akhe, wonke umuntu bese waphetha amafutha akhe esandleni, athi mayefika uJesu Kristu sonke simhlangabeze, ngoba akazile yena ukuzoshumayela uJesu Kristu. Uma esefika uyobe sekuzohlukana inhloko nesixhanti, u-left no-right, left no-right. Osebenze kahle uya kwa-right esandleni akufanele ayekusona, ongasebenzanga kahle yaphela ngaye ngaleso sikhathi. So uNkulunkulu wangikhombisa ukuthi ngoJesu Kristu sizonqoba. Nami enginika ithemba ngoba impi ibisaphakathi futhi inkulu, ukuthi hhayi, khululeka sizonqoba ngoJesu Kristu. Ngihlale lelo themba nokuba ngiyaphila, nokuba ngisakwazi ukuhleka, nokuba ngisakwazi nje ukujabulela impilo
kuzo zonke iy'wombe esengihlangabezene nazo. Ngiyadlula nje, ngifuna ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu ungibizile ngempela. Ngelinye ilanga-ke ngiyabona kwakungu-12 March 2024, kungathi ngihamba nomunye umama, ngibona abantu bayangena ngisho njalo komunye umuzi, kungathi kunento like isifo esikhona. Bese khona abafundisi abangenayo, bekhona nomfundisikazi engangifundisa naye esikoleni, kodwa sewahamba-ke umesesemthi mkhulu. Uzoqala nje ukuzwa igama lakhe namhlanje. Kodwa-ke ngithi angikubeke ngoba angifuna izehlakalo ezikhona kube izinto ezikhombisa ukuthi akuyona into engiyisukela ekhanda ngempela. uNkulunkulu usebenzisa abantu nama-scenarios abaphilayo okwamampela. Athi-ke mase ngithi ngiyamlandela mina, ngiyalabaya ngakhona, athi hhayi, Samkelisiwe usemncane, akuthi ukusala ngemuva. Nangempela nga-understand-a futhi ukuthi ukhuluma ngani. Usho khona ukuthi usemncane, awukazi kahle, usakhula. uNkulunkulu besangigruma vele, esangifundisa nami ngingaka-understand ezinye izinto. Kwahlala kwami ukuthi oya, uqinisile, angikafiki kulelo zinga bona sebelona kade baqala ukushumayela izwi likaNkulunkulu. Ngiyaqhubeka njalo nje, uNkulunkulu lekho engikhombisa. Ikhona impi, kuyaliwa ngoba vele uNkulunkulu ufuna ukuthi umbone, nanokuthi awumbone ukuthi ukuvikela kangakanani, uthembele kuye. Kuthi ngelinye ilanga futhi ngiphinde kumhla ka-19 March 2024, ngiyabona futhi ngathi ngale empushini, kuseduze kwasemathuneni-ke nokho, kodwa ngangingekho khona emathuneni ase-showground. Mangifika khona, ngihlezi phezu kwethuna, ngibona imoto iza, bese ivele ngathi drive wayengane. Le moto ivele iyoshaya phezulu esibhakabhakeni, umbono lo ngikhuluma ngawo. Bese ithi mayishaya isibhakabhaka bese iyabuya ithi thahla phansi. Ngekhathi ithi iwela phansi le moto, bese vele ngibone sebegquba indoda semimlungu, kodwa engeyena umlungu, ngizosho njalo, exube nje izizwe zonke, ngizosho njalo, noma like ama-Israyeli, noma like amaSulumane, kodwa nje kungeyena umlungu 100%. Lo muntu-ke uyophala ehlangothini, ugwaziwe, akagqokile ngenhla, uhlezi kwi-wheelchair. Bese ngivele ngibuka umunwe wami phakathi nendawo, vele kuphuma amanzi anjengompophoma. Bese ngivele ngithi mina angehle ngiyogeza loya muntu olimele ophaye enxebeni. Bese kuyaringa futhi ngithi hayi, uJesu Kristu, abantu bonile, bamthunukile amanxeba, simthunukile amanxeba. Sekudinga ukuthi kugezwe abantu ezonweni zabo, bahlanzwe nanomzimba wokona. uJesu Kristu-ke ungithumile ukuthi hamba uyogeza abantu bami. Mangifika kube sekuhlelembekile amagebhugebhu akhona, ngoba akhona amagebhugebhu. uSathane uphumile, wangena kakhulu emabandleni, wayoqoba khona. Uyoqoba nje emabandleni futhi ubeqeda kahle kahle. Abaphathi bethu benkolo, kuningi okwenzekile uSathane, kodwa-ke konke kusehlelweni likaNkulunkulu. uNkulunkulu uthe yena ubamukela ngezandla ezimhlophe, usamukela ngezandla ezimhlophe. Ngithanda ukuyifaka ngoba nami angikho innocent, kodwa kudinga ukuthi ngikhulekele kuNkulunkulu izilingo, njengoba nomkhuleko uthi ungasingenise ekulingweni. Nami ngiyakhuleka ngokunjalo njengabantu bonke, ukuthi kudinga sizikhulekele izilingo. Akekho umuntu o-innocent, lisho njalo iBhayibheli lithi umuntu wena awunacala uyazikhohlisa. Okwethu ukuthi nje sisalele inkazimulo kaNkulunkulu. Ngiyaqhubeka-ke laphayana, bese uNkulunkulu ephinde engikhombisa futhi, engikhombisa incwadi kaYamahubo manje, ihubo likaDavide, amahubo 34. Kungazi ukuthi ngibona ngisemthandazweni ngiyothandazisa izingane, kodwa kukhona abona lo mthandazo vele bayihlakaza iy'ngane, kodwa ngisathi ngisayiqoqa ngiyitshela ukuthi ngiphethe amahubo 34 verse 11, lapho elithi khona-ke ihubo likaDavide, zanini bantwana ningilalele, ngiza kunifundisa umesaba uJehova. Yes, uNkulunkulu lokho afuna ngikwenze, ukuphuma ngishumayele ivangeli lokuthula, ngishumayele abantu ukuthi mabemesabe uNkulunkulu, especially lesi sikhathi sokugcina-ke esezobuya noJesu Kristu, kuzoba khona ne-judgment. Ngiyaqinisekisa ukuthi noma ungalala namhlanje, awuzukulala isikhathi eside emhlabathini. AbakaJesu Kristu bazovuka, bese besala labo ngisibona abakaJesu Kristu. Ngithe abakaJesu Kristu, angikhulumi-ke ngokunye, kodwa ngikhuluma ngabakaJesu, ngoba ushilo uJesu Kristu wathi mina ngiyindlela neqiniso, ngaphandle kwami angeke umuntu ombone uBaba.
bese ethi uyena umvini owubona wona. So kumele sinamathele kuJesu Kristu, ngaphandle kaJesu Kristu angeke simbone uNkulunkulu. Bese ethi laphaya siqhubeka-ke noDavide ebonga uNkulunkulu esindisiwe ngoba inkosi Abimeleki ibifuna ukumbulala. Engikhombisa uNkulunkulu ukuthi nawe ubusesimeni esinjengaleso, kodwa ngikusindisile. Nami ngisho njalo ngithi ngiyambonga uNkulunkulu kukho konke. Ngibonga umphefumulo awusindisile nenyama yami esayilondile. Bese ethi uDavide, londa ulimi lakho kokubi nezindlebe zakho kukho ukukhuluma inkohliso. Ilokho nami engikushoyo okuthiwa ngiphume ngikusho, ngitshela abantu ukuthi mabadede kukho konke ukubi, benze okuhle, sikufune ukuthula, sikujonge. Bese lithi ubuso bukaJehova bumelene nabenza okubi, ukuba bachithe ukukhunjulwa kwabo emhlabeni, achithe ukukhumbula kwabo emhlabeni. Ile evangeli engizolisho ukuthi uNkulunkulu akazwene nobubi, akazwene ngempela. Bese lithi uJehova useduze nabo abanenhliziyo eyaphukileyo, uyabasindisa abanomoya odabukileyo. Nami ngibe njalo, ngiyiproof yalokho ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Ngufakazi ukuthi uNkulunkulu uyangenelela empilweni yomuntu wakhe futhi kucace kubonakale. Ngiyathemba ukuthi nabanye babonile nabethunyiwe ukuthi abazokwenza izinto ezithile. Ngiyathemba ukuthi nakubona ivangeli lishunyayele manje. Bekumele ngabe wonke umuntu uyazisola aphenduke abone ukuthi siphambukile. Yebo, bekufanele kufezeke icebo likaNkulunkulu ngokwenzeka kwezimo, kodwa futhi nakhona uNkulunkulu ushilo wathi abaphenduke. uNkulunkulu besebenzisa ithuba lokugcina ukuthi wonke umuntu azibone ukuthi uweak kangakanani makuziwa ezintweni zomhlaba. Bese ethi-ke lapha kuverse 17, ziningi izinhlupheko zolungileyo. Kudinga ngi-understand ukuthi ukuhlupheka kuyona nje ukuthi uhluphekela ize, kepha usazohlangabezana. Uma ulungile nje phambi kwabantu, uNkulunkulu uyalokhu ekuthesta nje, ekubonisa ukuthi nakho ya, kodwa yena azi ukuthi uzokukhipha futhi ey'nhluphekweni zakho. Ngimbonile uNkulunkulu engisiza kakhulu. Yilokho ebengifisa ukukudlulisa ukuthi uNkulunkulu ungibizile ngokocebo lakhe ukuthi asinamathele kuJehova ngalesi sikhathi. Wonke umuntu olalele cela ngilalelisise. Lokho engikukhulumayo angikukhulumi nje ngoba ngithanda. Yes, ngiyamthanda uNkulunkulu, kodwa ngithunyiwe uNkulunkulu ngokohlelo lasezulwini. Mhlobo wami ngiyakumema, sondela. Ngicela ungilalele, ungilandele, usubscribe, udlulisele nakwabanye because kubalulekile. Ningasali ngaphandle ngoba uNkulunkulu umbizele okukhulu ukuthi angibalandi abantwana bakhe konakele ezweni. Kuningi engisazoza nakho, ngicela ningilalele. Engathi uNkulunkulu angavula indlebe zethu, avule ingqondo zethu, avule inhliziyo, kube inhliziyo ezamukelayo ukukholwa, sisondele kuNkulunkulu. Inkosi benani. Ngiyabonga.